Mangibuka ama-comment ale video kaZondo, cha, ngingoqala ozosukuma nokuphikisana nale nkulumo kaZondo. Ningizwe kahle-ke, angiphikisani nayo, ngikwi-perspective yokusupporta abantu bamadlozi, futhi angikho esayidini labazalwane. Ngisesayidini nje leqiniso lomuntu, the indigenous. uZondo into yokuqala nje uma ekhuluma ngokuthi uma eshisa impepho, mayenganginukeli kabi uma ngabe mina ngumfundisi, ngoba angiyena umfundisi kithi, ngumfundisi esontweni lami kanye nakwami. So uma eshisa impepho, ngiqala lapho nje ukuyiphikisa lenkulumo kaZondo. Into yokuqala nje, sifike kanjani la khona umama eshisa impepho? Iyiphi le culture abhilonga ngaphansi kwayo lowo mama loyo uma ngabe eshisa impepho ekhaya emzini? Not even endlini yakhe umuntu wesifazane azakhele yona, la khona ngokwesintu eyishisa impepho. Owesifazane akayishisi, akayithinti impepho ngokwalento ke ebizwa ngokuthi isintu. Ngisazokhuluma futhi sengimelene nayo ke lento ekuthiwa isintu. Okwamanje ngisamelene namazwi kaZondo azovela sengathi uright umuntu wesifazane okuyiposition yokuba uma noma yokuba ugogo ukuthi ashisa impepho. Okokuqala nje, umama noma owesifazane akayishisi impepho ekhaya. Okokuqala lokho, izathu sizozixoxa ngelinye ilanga. Owesifazane noma ngathiwa uyena omdala ekhaya akayishisi impepho. There is no excuse about umuntu wesifazane oshisa impepho. Ingakho imizi yobaba ingalungelwa lutho, ingenxa yabesifazane abangamaqhalaqhala abathi ngenxa ye-age sekumele bashise impepho emzini yobaba. Owesifazane akayishisi impepho ekhaya. Bese ngiza kule ndaba leyo ukuthi athini uZondo, athi ekhaya uthini, uthi ekhaya awulungisi lutho kini ngoba wena uzalwele kuleso simo futhi wakhuliswa kuso leso simo leso. Awuthi ke mawusumfundisi ngizorabha leli lobufundisi ngifake leli lokukhula. Awuthi ke mawusukhulile ebese uthi uzoshintsha izinto zekhaya. Nalapho futhi uZondo urongi. Ukhumbule ukuthi uma ngabe umnomzane zele wathi uzele indodana, uzele ingane yomfana noma uzele indodana, lo mnomzane loyo usuke enethemba lokuthi la yena ehluleke khona empilweni, indodana yothatha over iphumelelise. La khona yena umnomzane hambe wrong khona, indodana yolungisa. Abakwazi ukuthi ngoba naku ikithi ebese ngithi akukho la benze khona izinto wrong, ebese ngithi ngoba naku nami ngizalelwe kulelo khaya elinjalo angeke ngize ngisabheke ukuthi lenziwe yini laba nje, iziphi inqumo ezwrong ezilidela umuzi wakithi ukuthi ungaphumeleli ube nje nathi sikhule sidonsa kanzima empilweni, ebese ngiyilungisa lonto. Ayikwazi ukuthi ngenzeke lonto. Uma ngabe ekhaya nje ngizelwe ngiyingane yomfana, ukukhula kwami ngikhulela ukulungisa orongi bekhaya, ngoba phela ubaba as much as
ewumzali wami kodwa iqiniso lithi umuntu unawo amaphutha and amaphutha akhe alungise umuntu oright mayilungiswe yimina njengendodana yakhe ngoba inhloso ukushintsha isimo esibi sibe sihle inhloso kwakho umuzi angikwazi ke ukuyokwakho owami umuzi ngibe ngingalungisile ikhaya engivela kulo ngilungise ekhaya kuqala ebese ngithola amandla nezibusiso okuyomisa owami umuzi so ngalawo mazwi ngithini ngithi awukho umuzi okumele ungalungiswa zingane zakhona mase ikhulile ake ngikuphinde futhi lokho ngithi mina uma ngabe kini uzelwe umuntu okumele alungise wonke ama mistake abazali bakho uwe akekho omunye so le statement eshiwo uZondo sokuthi awulungisi lutho ekhaya wena uzalwe kunjalo hamba uyoshaya umthetho kwakho udoti kahle udoti nginqena nje ukusebenzisa igama elilumela kakhulu kunaleli kahle lento ekhulunywa uZondo nje udoti ekhaya kini uyasilungisa isimo uyasiguqula isimo kini uma ngabe kuneyinqumo ezirong ezenza ukuthi ikhaya lakini lingaphumeleli lezo nqumo wena ngokukhula kwakho ngokuhlakanipha kwakho wazi discover at your time kini zingakaze discover umuntu wazi discover wena ngenxa yendlela wena obona ngayo izinto wabona ukuthi inkinga ekhaya ile ebese futhi uba namandla okuyilungisa lonke une right yokwenza lokho kanti ukuthi kini kusho ukuthini kusho ukuthi you have got no weight wena nje kumele uyeke izinto zilime nje ziyetsheni kanjalo nje kukhule nokhula uhlale nje nawe kube ngathi la ekhaya kwakhuliswa isidumbu esingenasay ayikho leyo nto leyo yini indaba kumele imali yakho isebenze ukondla ikhaya ukwenza ikhaya ibe ngcono kodwa ungabi nazwi lonto lekhulunywa uZondo nje ayikho ngiyabona kwi-comment section nemshayela izandla ukuthi niyasangana nonke nje nina nonke nimsangano nina kahle nje niyadakwa nonke nje into oqala anilazi isiko nina lento nje kuthiwa uyisiko isintu anisazi nina niyaphambana nje niyasangana nigila imikhuba ake ngikhulume lento yempepho did you know ukuthi impepho ayisona isintu sengikhuluma ke ayithi kade ngikhuluma kube ngathi ngisaprotect isintu ake ngikhulume against isintu ke did you know ukuthi ukushiswa nje kwempepho akusona isintu sakwangoni did you know ukuthi ukushiswa kwempepho impepho ayishiswa impepho ekhaya as iculture cha ukushiswa kwempepho kuwukuxosha imimoya impepho eyokuxosha imimoya emibi engena egcekeni kungathiwa ngobuthakathi noma ngenzondo impepho eyokuxosha imimoya emibi edungwa ikhaya akuyona impepho yosiko lwesintu samangoni impepho eyokuxosha ilikhambi injengawo wonke amakhambi wena wabona uma ngabe sigula mhlambe sinenyongo sihambe siye lapha ehlathini siyokha ikhambi elibizwa ngomagumede sibuye siligxoba sifake emanzini awoma usiphuze siphalaze impepho iyikhambi kanjalo ixosha imimoya engcolile ekhaya akuyona eyosiko lokuxhumanisa abaphilayo nabangasekho ayikho leyo nto leyo sesikhuluma ke ukujula kwesintu siya highlighta nje na asideep sikha nje phezulu sizinquma amakhanda impepho ayilona usiko lokuxhumanisa abangasekho nabaphilayo ekhaya
kanti uma ngabe uyindodana noma uyintokazi kini uyakwazi ukusilungisa isimo sokini ngoku-identifya orongi babazali bakho ebese uba-correcta ebese kushintsha isimo esibi kube isimo esihle. Angibonge ithuba kade